Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphethela amazwibela eNimbango mhla ka-5 December. Guys, uLazarus ufike futhi-ke laphaya emzini kaZoleka emva kokuba ne-meeting phela noma wethu. Umane nje washo kahle ukuthi yena angeke akwazi ukuhlala emzini wodwa neXoki, wabeqoqa zonke iy'mpahla zakhe efuna ukuhamba. Kodwa-ke guys, umane waphenduka ibhubesikazi uZoleka wathi lalela akukho la uyakhona. Wamvimba guys, wathi uthatha iy'ngubo zakhe kumakhothenga, wakuthatha lezo y'mpahla uZoleka wazithi hli esandleni sakhe, qeda ayiphosa phezu kombhede wathi ndithe kho la uyakhona. Ayibo! Emva kwalapho uthe lalela undixelele yonke into mawethu. Ushilo nanokuthi ngesikhathi ngikugcoba ube yi-CEO wamfonela wena ufuna ukuthi uspende ubusuku naye. Wathi yes, ndizenzile izimpazamo, ndingumuntu kaloku. Nawe futhi uzenzile izimpazamo, undithole ndi-broken. Nawe futhi ngikuthole u-broken, siyafana mina nawe. Yes, ndilalile naye umawethu kabili kathathu. Nawe futhi-ke ubukade ubhizi namantombazane la ngaphandle, but angikujaji. Why are you judging me? Huh? Lazarus, yes, ungayizonda into endiyenzileyo, kodwa ndiyazi ukuthi deep down inside wena uyangithanda, usandithanda. Yayibo guys, isibindi sikaZoleka. Manje nje uLazarus wabona ukuthi no man, yazi phela umuntu lo wesifazane uspecial. Mengase ngampela avuma ukulahlekelwa yena, kuzoba nzima ukuthola umuntu ofana naye. Umane wambamba wamuthi ngqi, umsondeze eduze guys, waqede wamuthi kiss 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 kiss. Hayi, kwabonakala-ke guys ukuthi ayi sengathi-ke ingxabano kade benayo isiphelile. Guys, akupheli-ke lapho. Nangu qhawekazi ubhizi e-ofisini, ugirl uyasebenza. Kufike-ke u-Onga lo bambekile phela wabe CEO laphaya, isekela lakhe phela-ke uZoleka. Uthe nje membona esebenza uqhawe wathi ngeke usebenza kakhulu girl, akusisona isikhathi sokusebenza manje lesi. Ayi, ugirl waqhubeka washo ukuthi ayi unginikeza umsebenzi so benifuna ukuthi ngigoduke sengiwuqedile. Ubhuti-ke umane wami-ofarisha ama-drinks ukuthi bathi ukuyikhipha kancane beyoshaya umoya. Uqhawe-ke ngoba bekade mfuna lo mfana, umane wavuma ngokukhulu ukushesha. Bahambile-ke baya nje endaweni engaphandle nje, ugirl wakoda utshwala, ubhuti wathi utshwala akabuphuzi yena usamile, kwaxoxwa kakuhle kwanjeya. Manje-ke guys, umane nje ubhuti wakhuluma amazwi abuhlungu uqhawe, washo ukuthi nje yena akanaso isikhathi sokuthi athandane nomuntu osesikhundleni esingaphansi kwesakhe, ngoba kuzoba sengathi like yabo uthatha i-advantage kuyena. Eyi guys, inhliziyo kaqhawe imane nje yadabuka. Same time waphuza kakhulu utshwala, bangabe sesatha ngisho ikhefu, kubonakala nje ukuthi ulimele inside ugirl. Lapho-ke vele sengathi lo mfana uyaku-enjoy ukuloku ezwisa uqhawe ubuhlungu, ngoba u-on and off la uqhawe se-amukelile ukuthi hhayi cha lo akangifuni. Umane eqhamuke ebe so strong towards her, kubonakala nje ukuthi uyamfuna. Bese uqhawe sethi-ke hhayi yabo naye useyazisondeza kuyena mane aqhele lo bhuti. Ayibo! Namhlanje-ke uqhawe uthe sephuze kakhulu-ke wazama ukumkhisa-ke u-Onga waphinde wanqaba, wathi nje ithi ngikugodukise girl. Wanqaba-ke naye-ke uqhawe ukuthi agodukiswe yena ngoba uyabona ukuthi phela lo mfana umenza ibhola kahle kahle. Hayibo, umphosa ngapha nangapha, akamkhombisi ukuthi kahle kahle ufunani. Today u-cold, the next day u-hot. So nje uqhawe wakhetha ukuzihambela yedwa, engaphelezelwanga umuntu, ngisho kade ebonakala nje ukuthi ugirl akekho right, usethe ukudakwa-ke manje. Hayibo, ugirl-ke guys esikhundleni sokuthi agoduka ayekhaya ngoba bekunephathi enkulu yoku-celebrate phela i-graduation kaThumeka. Uthe mefika nje wagqoka kahle igawuni yakhe ezitimu phela bekumele beyilandele, wonke umuntu kumele agqoke i-graduation gown. Wahamba waya emzini kamawethu guys, ugirl wafika khona wayoyilahlela kuyena, washo ukuthi-ke uma ngase ngizama ukukukhisa manje mawethu ungangi-rejecta yini? Angithi ngimuhle mina, angithi? Ayibo guys, kubonakala ukuthi ugirl ayi ngoba nakho ekhuluma nomawethu la usenalesi silonda sokuthi u-Onga umrejectile. Manje usefuna ukubona ukuthi nomawethu uzomrejecta yini ngendlela efanayo. Umawethu-ke guys vele siyazi ukuthi bebene-history noqhawe,
umane nje wangamrejecta ugirl. Kodwa-ke okubuhlungu kakhulu-ke emva kwesikhashana nje ugirl umane nje washawa i-heart attack waqulekela ezandleni zikamawethu. Hayibo, angazi noma ibhadi noma yini le. Cause guys, umawethu vele umsebenzi wakhe usengcupheni. uLazarus akakakhohlwa ukuthi wenzeni kuzoleka nakuyena uqhawe. Manje uqhawe ukhetha nje ukuqulekela ezandleni zikamawethu. Bebaningi kangaka abantu, wakhetha nje ukuthi nje oyoqulekela kulo mawethu vele osenecala elikhulu kabi. Guys, kuyena phela uLazarus benoma wakhe uzoleka. Kuzothiwa wenze ngamasibomu, ubonile ukuthi-ke angathi uzophelelwa umsebenzi wakhetha ukubulala ingane yabantu. Kanti guys, no, the truth is uqhawe beloke nje eba nako ukuba nama-heart issues, loke ethinta inhliziyo nje njalo phathaphatha inhliziyo yakhe ibebuhlungu. Nonina uyazi cause le episode seke yenzeka futhi bebobabili, kwababuhlungu nje la enhliziyweni. Wathi uzobuya ayi-check-ishe later kadokotela wagcina engayanga ugirl. Kushuthi ugirl unenhliziyo nje engekho right, kodwa-ke ngoba unina kunemali, hhayi asithembe ukuthi-ke bandla bazosheshe bamlungise ugirl, angagcini-ke eselala esibhedlela isikhathi eside njengo-anti wakhe phela uThumeka. Kushuthi kahle kahle lento iyathathelana, it's hereditary, ngoba uma uThumeka enenkinga yenhliziyo kuyasho ukuthi lento ihamba emndenini. Nangu noqhawe manje usenenkinga efanayo. Guys, ezibuhlungu azipheli, kuyacaca. La ethi uzoleka nje, hawu usethola ukuphumula manje. Nangu phela ubavumile, usengcono, useluleme, usenzeliwe-ke izinto zosiko phela. Kwatholakala ukuthi-ke ngampela bekuyinto edinga isibongo, hhayi ukuthi bekugula umntwana. Nakho-ke manje sekuwuqhawe ogulayo. Nawe ugulela-ke manje ukufa, usezoyisa esibhedlela ngoba nje ungumuntu nje osemane wamelwa inhliziyo. Guys, hayibo, angiyazi le nto le. Kumabandla-ke namhlanje-ke guys ba-celebrate i-graduation yakhe uThumeka, and it was a beautiful graduation ngoba ugirl uthole ngisho umsebenzi on the first day. Umtshelile kuNtsibu ukuthi nje ngoMsombuluko uyaqala emsebenzini wakhe omusha sha, angeke nje azabe umuntu obhizi o-aplayela umsebenzi yena useqashiwe already. Kanti-ke noLikamva uthole ithuba-ke loku-introduce i-girlfriend yakhe kuyona leyo celebration kaThumeka. Babona-ke ukuthi useyindoda-ke naye usezoqala-ke akhumuzi asikhulise-ke isibongo sakoMabandla. Guys, afela lapho-ke amazibela anamhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, kaManqobileni Basela Mazibela eInimbango mhla ka-5 December. Guys, uLazarus ufike futheka-ke laphaya emzini kaZoleka emva kokuba ne-meeting phela nomawethu. Umane nje washo kahle ukuthi yena angeke akwazi ukuhlala emzini wodwa neXoki, wabeqoqa zonke iy'mpahla zakhe efuna ukuhamba. Kodwa-ke guys, umane waphenduka ibhubesikazi uZoleka wathi